Sibonge insizwa zikakhalamfazi. Siphinde sibonge kumasipala bakwethu, masipala siyabonga kakhulu bomntangase Mkazi. Inhle lento yenza mfowethu ukuthi nethimba lakho ukuthi usiqoqe sibe ndawonye ngesikhathi kaKhisimusi. Khalamfazi. Hey, ungathi kodwa hulumeni ake nibonge lezi zinsizwa eziyiphethe ngempela la esintwini emacikweni ethu. Bholomane, uyazi ngiyabona uBholomane, uBholomane impela hayi. Kudala ibambile lenkabi lena kule ndima lena. Kudala ibambile. Kudala ibambile, kuhle ukubona ngempela ukuthi ziyatshala izinsizwa ukuze mangabe sihamba sishiye izinsizwa nezincane lento lena. Kuzongena amabhubesi manje. Aselungile amabhubesi. Alungile amabhubesi or ngiwafake. Or ngithi phela ngiphethe amakhasethi amaningi kabi ngibuye eGoli nawo. Ngibuye namakhasethi amaningi kabi ngiyalithintitha nje bese ngiyalifaka ngiligaxe nje ikhasethi. Maningi amakhasethi engiwaphethe shenge. Inqwaba. Hey. Uthe ushenge lapha uceba uthi hey wodlula ekhaya. Ngizokuthela ngentelezi ngithi mina hayi. Engamtebosha. Mtebosha lo inkomo. Inkomo mo. Muntu mtebosha. Engamtebosha lezi muntu mtebosha. Awusuka. Awu madoda. Cha ngamtshela umthelezi ukuthi hayi shenge. Ngisuke eGoli ngilungile vele. Angudingi. Angisidingi intelezi yami omunye umuzi ngoba vele ngisuke eGoli right. Uyangibona nje weshenge ukuthi hayi. Njengizwe insizwa. Engamtebosha lezi. Muntu ebosha inkomo le. Asomuntu unenkomo. Oh, hayi madoda, ayikhumbula inkabi yami. Awu, shenge ngiyabonga kuwe. Ngiyabonga.